bafowethu unalolunye udaba likwamkhuthuzi laphana uMonopoly Saleni. Umfana kunamahebezi ahebezayo athi umfana kusangenzeka abuye ngoJanuary kwiloni yakhe le Orbit College eze kwibhakabhaka. Yes, kupossible ukuthi umfana engabuya eze kwiPirates because iPirates iyona nepower over iOrbit College kule loan deal abayenza ngoSaleni. iPirates futhi iyona esamholelayo uSaleni. Lokho uzobona ngokuthi ngesikhathi edlala neOrbit College akavumelekanga uSaleni ukuthi adlale, so awukwazi uzodla umqashi wakho bekuyena uholelayo. Most of the times umdlali uma ukuthi ubolekisiwe uholelwa ile team embolekisile kuleyo team, uyayengavumeleki ukuthi adlale kahle kahle. Not most of the times nje ama rules asho njalo ukuthi uyayengavumeleki, but amanye ama team ayaye ethi akhokho imali ethile, ipercent elithile phakathi kwawo omabili ama team, ukuthi Orbit College izokhipha mhlawumbe 20%, iPirates ikhipha 80% we salary, bese ke kuba ukuthi ke ugcina uyavumeleka umfana ukuthi adlale because khona ingxenye abayikhiphayo nalabo banga. Kodwa kulokhu kweOrbit College nePirates, njengoba umfana engadlalanga futhi engavumeleki ukuthi adlale ngoba iPirates imholela 100% womholo wakhe, so umfana iPirates yona nepower yokuthi ithi akabuye ngoJanuary uma ukuthi isiyamfuna. Kodwa I doubt ukuthi iPirates izombuyisa umfana ngoba kuma winga ama winga ayaperforma kakhulu kwiPirates. oMoremba ayaperforma, aPolice bayaperforma, uMfukeng bayaperforma, oSibelebele bayaperforma, so kukancane ukuthi ungezwe kuthiwa umfana uyabuya uza kwiPirates. Leso sizathu esingenzeka ngoba ayikabikho nengxoxo zokuthi umfana uzobuya eza kwiPirates. Lokho kuhelezayo nje kuyihelezela njengama rumors, but ayikho iofficial information esaveza ukuthi uSaleni uzobuyela kwiPirates ngoJanuary. So ke bafowethu initial ideal yeOrbit College nePirates ibu long season loan, so chaza ukuthi ibunyaka wonke from June to June. I-contract kaSaleni nePirates i-expire ngoJune 2027 not June 2026. So ma expire le contract ye loan kwiOrbit College, uSaleni uzobe sa contracted nePirates for another year. After that year uzobe decide ke ukuthi uyaqhubeka uyevuselela icontract noma wenze njani, or within his contract uzodecide ukuthi uyaqhubeka uyevuselela icontract noma wenze njani, because uzobe esenepower naye yokunegotiate ngoba ayikho option lo 2 years owathi garishwa njenge option. Ayikho option enye futhi ekhona ukuthi mhlawumbe umfana usanga ede eminye iminyaka kwiPirates, so uzobe esenepower yokunegotiate leyo minyaka leyo. So ama rumors ukuthi umfana ubuya kwiPirates ngoJanuary, hayi impela awekho kahle kahle, but not ukuthi akukho possible. Ku possible ukuthi abuye ngoba iPirates yona nepower, because iPirates yona imholelayo umfana sharp.